kunemoya u12 phezulu uma uhlanganisa u7 no5 ukhanda u12 phezulu okusho ukuthi lo muntu uphiwe yonke lemoya akucounti ke noma akukhethi ukuthi uzoba mdala noma uzoba mncane ukuthi uzoba isanusi uyazi ukuthi abantu bazokutshena ukuthi emanzini kunenyoka emanzini kunani asuyazi leyo nto thina ingwe ngendlela eyinono ngayo ehlakaniphe ngayo ayikwazi futhi ukuthi ibulale isuthi njengebhubesi ibulala ngoba ifuna ukudla bese ihamba iyoyihlalela lapho engahlala khona once waqala umntwana walala useyaqala uyona ngoba awukwazi ukulala ungaganile awukwazi ukulala ungaganiwe useyaqala uyona lo mntwana wazala umntwana zinkinga lezo abhekana nazo njengoba ekhula. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munches and Thoughts. My name is Patanani, I am your chef and I am not alone. Ubuyile? Yeah, ngikhona hayi ngiyaphileka. Ngizile phela nithe wena uyisoccer star. Yeah. Which they've got numbers mostly. The players. Yeah. Grounding. Yeah, bengikwazi ukudlala ama position onke la emumva bengwadlala. Bese ngagcina sengidlala lapha esiswini endingeni. Number 6. Yeah, hayi. Uke wakora goal? Hayi, angikora goal. Awukora goal? Nix. Angisizi striker. Kodwa ke phela uyakwazi ukuthi mawulokuzana. Kuyikuthi mina ngumuntu obe pass isikhathi esiningi. Yeah, ngoba ngidlala leya ndawo leyana econtroller igame, econtroller iground. Aninayo team uma ingekho lo muntu lo lapha. Oh, ngitshela na ke before siqhubeka. So when ubuse emuva ne bengikwazi ukudlala emuva ngagcina sengidlala esiswini. So ungakhona ukora igoli usemuva le? Hayi bakhona liyamukela ukuthi bavele bethi offside. Hayi bakhona balikora nje kahle. Balikora kahle. It's allowed. Yeah. Oh, I thought maybe if you are far there and then it's happened like then they will say no offside. Hayi nix. Oh, okay. Ayakwazi ukudefend ukusuka la ayokora phambili. Abasho ukudlala endaweni wrong. Hayi ngeke. Anyway, okay. Please introduce yourself. Ukuthi ubani, ubuyaphi, and then siyakuvuthondaba. Those who don't know you, and those who might want to know you more. Akunankinga sibabingelele kama Munches and Thoughts. Siyababingelela kakhulu. Ngikhuluma nomkhuluma zibuko ke Isanusi sezulu. Indoda le ibuya eNatali, endaweni yasoLundi. Idabuka impela oLundi. Kodwa ngokuhlala ngitholakala eThekwini naseGoli ngiyatholakala naseKapa ngiyafika kuyikuhlola ke nezindawo oMpumalanga no Eastern Cape siyabahlola nje bese sikwazi ukuthi sibone ukuthi singakhona nabantu abadinga usizo lwethu ngoba thina la kuSolomoya noma kumkhuluma zibuko asiba abantu aba lapha wonke umuntu uyathunyelwa uthunyelwa umoya ifuke kodwa uzizwe uthandile wezwa kuhamba kahle azikuvumeleke kodwa uyithunywa zakho ukuthi uhambe uzofikela khona abanye abantu bahamba beze kumkhuluma zibuko baduke bangagcine bengafikanga kuye kusuke ke izithunywa zakho ingakavumi ukuthi uhambe ufike ngoba usuke uthunyiwe kahle ukuthi hamba uye lapha kumkhuluma zibuko uzofika uthola usizo ngoba umkhuluma zibuko uyahlanza kakhulu umuntu ohlanzayo mina nganika inhlanzo nje wathi lo muntu kimi mangilele wathi wena uyohlambulula abantu benyama baxhumane nabakamoya okusho ukuthi mina ngumuntu wenhlanzo nje ngiyahlanza wathi futhi okay. No. Now let me run the show. Let me do my job. Okay. Anyway, mkhulu it's just like bengifuna nje ukuthi uzazise then sesongena ukuvuthondabeni. Ngicela ubatshele laba kufunayo ukuthi bangakuthola kanjani kuphi then we can start uvuthondaba. Ku YouTube ungangithola ku Solomoya TV uzoyithola inamba zami zikhona. Ku TikTok Isanusi sezulu noma inkungu ebilayo. Ku TikTok nginama account ayi2. Kunenkungu ebilayo kunesanusi sezulu. Uyangithola nakhona inamba ziyavela ngoba ama video amaningi esiwafaka lapha ku TikTok asuka ku channel ye Solomoya engena ku TikTok bayokhona ukungithola bese bayangifonela. Siyabonga. Babukela bamakhaya nizwile usichazile ukuthi ngubani ubuyaphi
niyamthola kwi-Isolomoya TV on YouTube. Ku TikTok Inkungu Ebilayo. Yeah. Okay. Yes, as you all know that I am an author before Munchies and Thoughts. I am a Munchie before an author. This is my book called On My Own, I Have Found Sunshine. This is a beautiful book. And to everyone that is owning a copy, I want to say thank you. All the beautiful stories that you guys are sending me, Nyanbona, yes, ezinye ziyangiKhalisa, but it's fine. And please, if you want the copy, do order. You can send me a WhatsApp. You can send me an email. You can DM me. You all got my numbers. And the copy is only 300 Rand. We deliver across South Africa. Ukuthi kanjani when I send us an email, DM, and WhatsApp. And in July, I will be doing school tours on Mandela Day. Some of the guests, yes, they did donate some books just to go and mentor the kids and give the kids some of the books, maybe the library if they have it, just to read. But yeah, business of the day. Namhlanje ngifuna umkhuluma zibo uyaziwa kakhulu. Amen. Isanusi. Amen. Isanusi. Yes. That's why the Munchies, they asked me, because they did ask me. Amen. I listened to them. Ngiyabalalela kakhulu mina Munchies ngoba ngila engikhona ngenxa yabo. Ngenxa yabo, yebo kunjalo. noNkulunkulu wami ke nabadala bakithi ke. So angenzi le show ngokuzenzela mina ukuthi hayi ngeke ngilalela bona. Uhlezi la ngoba ibona. Kanti futhi ke uqeda ukukhuluma into ebalekile ukuthi izithunywa zakho uma uya kumkhuluma zibo kumele zivume. Kusho ukuthi zakho ivumile ukuthi uzoba nami la. Injalo zavuma kakhulu. Siyabonga. Zavuma. Umkhuluma zibuko uchaza ukuthi Isanusi ngifisa ukuthi sikhulume ngeSanusi. Yebo. Ngizocela uyiqala indaba yakho ngikunika nje iplatform yezirende ngizothi cela ukubuza but angeke ngize ngikustop. Ngizocela ukuthi uchaze kabanzi ukuthi Isanusi siyini, Isanusi sibuyaphi, uzibona kanjani uma uphiwe leso sipho sokuthi ube Isanusi. Bese futhi mkhuluma zibuko uzongisiza, uzoqala ngokuqala ngakho. Ngifuna ngibeke indaba yami so that ngigqogqozela ngilalele. Uzobe futhi bese uyangisiza ungichazele ukuthi ngabe Isanusi nesangoma nenyanga negedla kungabe kuyafana, uma kufana kufana kanjani, uma kungafani akufani kanjani. Amen. Then uzobe usungichazela futhi ngomthandazo weSanusi. Ngeke ngizwe ukuthi sinomthandazo but uzochaza angazi ngeke ngizwe somewhere. Oh, okay. Uzochaza ukuthi mhlawumbe bengizwa into eyiyo or engasiyo. Wena ula ukuthi uzofundisa mina namaMunchies. So that's our first point. The another thing that I want you to also touch, because I've realized something ukuthi uvela uyithathe yonke into uyibambe uye lena le. So which is beautiful. Ngizocela futhi nginokubona ama video wakho. Ugqokile. Khona la usugqoke khona ijazi lemnyama. Khona la ugqoke khona nengubo. Amakhala nje amaningi. So ngizocela ukuthi mhlawumbe ungachaza ngala makhalas ukuthi kahle siyabona abantu bafa amajazi. Kunenye guest engijaya kuba nawo la. Ifaka amajazi ahlukahlukeneyo. Last time beyifake igold bambiza magolide. So mhlawumbe ungachaza uthintela lapho if you can. Okay. So yes. The floor is yours. Sibonga kakhulu Mthiya. Sizoqala nje endabeni zamajazi siqale emoyeni. Amajazi achazwa zihlahla, achazwe umlilo, achazwe umoya, azochazwa amanzi. Amajazi nje azochazwa yizihlahla lezi zokwelapha. Aphinde achazwe umlilo wokushisa konke okubi. Bese kuzoba umoya wokulalela isigijimi leso, umoya. Bese kuzoba amanzi okuhlanza. Amajazi lawo achazwa yizo lezo. Kungaba ke namajazi ahlukene ngembala ewu7 uthungo lenkosazana. Kungaba amajazi o-green, kube khona o-blue, kube khona o-yellow, kube khona o-orange, o-red, kube khona o-purple ngokwehluka kwawo amajazi. Bese kuzoba khona impula zamajazi ongamajazi afana nawe graduation. Kuyaba khona ke amajazi abaluleke kakhulu emajazi neimpula.
kube amajaji abantu beinqumo abehluleli. Amajazi lawo uzothola ijazi elibomvu, uthola ijazi elimnyama, uthola eliphephule. Ngoba elimhlophe lisho ukukhanya, ukuthi kuyakhanya. Kodwa ukwazi ukuthi kukhanye kungaze kube sebumnyameni. Kufanele ukuthi zonke izinto ziqalaphi ebumnyameni kwase kwenzani, kwase kuyakhanya. Kukhanya sekuzoba mhlophe bese yonke lemibala ithathwa kulombala omnyama nonjani nomhlophe. Okukutshena ngokusobala ukuthi zimbili imibili imbala noma imimoya mbili, kukhona emnyama kukhona emhlophe bese izokhanda yonke lembala. Kunjalo nje imuni iqhamuka ebusuku, ilanga liqhamuka emini. Kodwa imuni ukuyibone nayo uthi ngelinye ilanga iselwe ikhona kodwa kube kusemini. Kodwa nje kakhulu iqhamuka ebusuku, okusho ukuthi isibani sezulu sasebusuku, isibani sezulu sasemini. Okusho ukuthi makuhlangana laba bantu uhlangana umbala wokukhanya nombala wobumnyama bese kudaleka yonke ke lembala. Mina ke kwathi ngelinye ilanga ngilele ngatshenwa ngendaba yemibala ye-unicorn horse. Mangathi siye naba nje kancane siyayibona i-unicorn horse ikhona eClicks. eClicks indawo eyikhemisi lapha okudayisa khona izinto zokwelapha, engabe zelapha isikhumba, ngabe zelapha izigulo eziba ngaphakathi, ukuvuleka kwamehlo, ukusebenza kwezandla, nazo zonke lezi zinto. Kodwa bese bebeka leli yashi le-unicorn. Kungani belibeka leli yashi le-unicorn? Iyashi le-unicorn liwudokotela womoya. Iyashi le-unicorn ngathi nje mangililalele lo muntu engitshengisa lona, iyashi le-unicorn liwudokotela womoya njengoba lihlanganisele imbala bese lizofaka umbala opinki phakathi kube wes8. Angithi u7 le kuzoba lo ka8 opinki ohlukanisa ubulili beingane. Ingakho ubona ijazi lengwe red and black, ijazi lengwe red and black kunopinki nyana olapha phakathi ophana nendawo kulento emnyama. Okukutshena ngokusobala ukuthi abantwana abedlula abakhishwayo i-abortion, abantwana abaphuphumayo lapho abahlala kuphi ezintabeni ngoba bachithekela kuphi emhlabathini. Ihlwi labo lawela kuphi emhlabathini. Ukutshena ngokusobala ngoba ijazi lengwe eli red and black liyijazi labaphansi abachithi begazi. Ngoba libomvu nje ulibona libomvu lilonke bese lizoba nespot esimnyama okuyiwa amadoda abavikeli. Kube nespot esimnyama bese liba nespot esipinki lapha phakathi. Kunopinki nyana nje okhona lapha phakathi onganakekile, ungazi ukuthi wena umaroon ungathi upinki, onganakekile upinki kodwa osho laba bantwana abasuke bachitheka abahlala kuphi ezintabeni bese kuba ligazi ngoba sinemimoya ephila ngaphansi komhlaba emukela leli gazi liye phansi. Malifika lapha phansi liyokhanda liyo fertilizer kahle ukuthi kuqhume ini, uqhume ihlahla. Kufana nomuntu uma uyomfaka lapha ngaphansi ufike asmelte kuphume lolu ketshezi noma lolu daka lolu luphuma, maliphuma luba uketshezi lolu daka lolu bese liqeda liyasmelta lapha phansi lukhanda bona gold labo platinum nazo zonke lezi zinto bese limilisa nezihlahla. Thina sidla abantu bakithi sibadle ihlahleni, sidla abantu bakithi sibadle ihlahleni. Akukwazi ukuthi singaba nokudla okukhandwayo kukhanyuke semafini bahambe bayokulanda kuqhamuke lapha emafini bese kwehliswa kuthiwa kuzodliwa yithi, kodwa kunabantu abahlala emafini ofuza ngabe badla lokho kudla. Uphinde futhi kulandwe ukudla kwasemanzini ngoba zonke lezi zinto ziba umkhuba kumuntu ophila ezweni, ziba umkhuba othile. Kuyikuthi ke ngoba sesifakiwe kuzo sangazi uthini ukuthi sisukaphi, safakwa kuzo satshenwa ukuthi uma ufuna ukuphila uzophila kanje. Bahambe bayolanda ukudla okuphila olwandle ongabe kudliwa zilwane nabantu abaphilaphi olwandle, ngoba sinabantu olwandle, sinabantu ezulwini, sinabantu emhlabeni. Okusho ukuthi ubuthathu bezulu lobo, okubaba, umama, zingane. Ubaba uphila phezulu, kuzoba umama uphila phansi, bese kuzoba ibalance yalabo abantu ababili, umfana nentombazana. La abantwana labo. Ngisho ungamdala kangakanani ke kodwa kumzali wakho uyohlezi uyingane. Kusho ukuthi kumzali niyalingana, noma ungazalwa kuqali mina ngizalwe ekugcineni, kodwa kumzali ni into eyodwa.
niyalingana okusho ukuthi sinendiki sinendawo sinenono njengoba ngiyibala kanjena nje zonke zilawulwa ongumdali noma umnikazi wezinto. Uma sesikhuluma kanjalo ke sesiyangena siyajula lapha emoyeni sizochaza isanusi. Sisithinta sihamba nalemimoya. Njengoba bethi bona banomlilo banama elements awu4 kunomlilo kunamanzi kunomoya kunomhlaba. Basho khona ukuthi kukhona wena oyindodana kukhona ubaba wakho kukhona umkhulu kunokhokho bese bonke bephathwa ubani umkhulu womkhulu ngoba mkhulu lo kulo sazi ukuthi umkhulu nangu uthini kodwa manje sekukhona lo mkhulu kunalo okusho ukuthi isanusi sinemoya ehlangene umhlaba unjani uhlangene makukhona ngapha kwamama kukhona ngapha kuphi kwababa. Sibuyeke size la egameni elithi sanusi lisho ukuhogela kahle kahle leli gama okusanusi okusanukayo noma into enukayo ekwazi ukwenzani ukuhogela ukudonsa ngani ngomoya siyawuphefumula kuno carbon dioxide kuno oxygen okusho ukuthi umoya oshisayo nomoya obandayo. Kunomoya obandayo uyasinka njengoba usinka nje oshisayo uyarise uyaphezulu okusho ukuthi ulaka lamadoda lolu bese kuba omama laba bakwazi ukupholisa bakwazi ukwenzani ukupholisa okusho ukuthi yonke into eza ngomlilo eza ngolaka ipholiswa amanzi yapholiswa ngoba amanzi nawo anawo umlilo phakathi kodwa ongabonakala oyimfihlo umlilo phakathi ngoba ukwazi ukuthi mawuhleli phakathi emanzini ngifaka nje into echokayo ugesi uzokubamba umlilo loya okutshena ngokusobala ukuthi kukhona inkinga lapha emanzini amanzi aphethe yonke into engakwazi ukuthi iphile noma ephilayo sekuyakutshena ukuthi sanusi sihlanganisile kahle kahle uma sibuya sibamba imimoya kunemimoya emhlanu entabeni kunemimoya esikhombisa emanzini kunemimoya u12 phezulu uma uhlanganisa u7 no5 ukhanda u12 phezulu okusho ukuthi lo muntu uphiwe yonke lemimoya akucounti ke noma akukhethi ukuthi uzoba mdala noma uzoba mncane ukuthi uzoba isanusi. Ungazalwa njengane ikutshena into zezulu ongazazi wena njengoba nami ngangithi nje mangilala mangike nje ngalala ngivuka nento umama bese ngisaba kabi mina esaba nje ukuthi lengane lena kungani yona ithi mayithi yalala nje ivuka nento enivuka nezinto ezijulileyo engaweqhatha umndeni ezingawelapha umndeni zingaweqhatha umndeni zingawelapha futhi okusho ukuthi kunemimoya emibi kunemimoya emihle okusho ukuthi kunemimoya obumnyama kunemimoya yokukhanya. Isanusi ke siphethe imimoya ehlangene ingabe kamama ingabe kababa bese kuba imimoya yongumnini ongumnini osidalile sonke noma ongulizwi. Ngike ngathi ke kwenye episode esiyenzile ngathi wafika lo muntu wanginika umoya wanginika amanzi wanginika impande yebo lo muntu lo wanginika impande ngithe ngelinye ilanga ngilele ngizonikwa impande qala ngathi ngithi ngiyahamba nje ngihamba indawo ende esigangeni mangihamba esigangeni mangifika lapha ngibona engathi ngiyaqhamuka egqumeni mangiqhamuka egqumeni ngiyabona lapha phansi kune nyekanyaka nje into engathi izinto uthwane lapha phansi mangisondela hawu abantu abangaka abantu ngiqale ngithi umhlambo weinkomo mangisondela ayi abantu labantu abangaka abantu bafunani lapha kunabantu abathathu abamphambi kwabo kunekhehle lidala kunomuntu owubaba ongenela ebukhehleni kunomuntu owumfana ongenela ekubeni ubaba bathathu bagqoka amajazi powder blue baby blue bathi ke ngesintu azulu cwathile lawo majazi lawo baby blue ke niyamazi agqoke wona bobathathu laba abantu laba ngathi mangisondela nje kanje wathi lo muntu kimi njengoba uqhamuka nje lapho sifuna abaprofeti abayokwazi ukulalela izinkinga nezimpi ziza kude bakwazi ukulwa nazo bayinqobe zikude bakwazi ukuzelapha izifo ziza zisekude zelapheke zikude kodwa manje laba bantu babona bephambi kwethu laba abayitholile impande yabo bavulelela isibayeni bangene phakathi
ukuze bakwazi ukuthi bathole impande. Ngempela ngathi mangivula bangenisa okweinkomo kwashunqa intuli. Makushunqa intuli kanjalo ngibona laba abantu abathathu sebengasekho sekusele mina phambi kwalaba abantu. Mangibabuka bangena abahlala phansi lonke uhlobo lomuntu oyelaphayo ombonayo wayekhona lapha. Uma ngimlaba phambi kwabo ngavele ngethuka ngaphaphama ngathi laba bantu bebenginika impande ukuthi ngiyokwelapha ngempande. Uma ngikha nje kancane kweyamanzi ukuthi amanzi eza kanjani. Amanzi ngithe uma ngilele la ngavela ngifuna ukuyohlanjululwa. Mangivela ngifuna ukuyohlanjululwa ngibona ikhehla elidala eligqoka ublue and white wejazi ohlukene phakathi. Ligqoka ublue and white lisezibeni kodwa ngathi swimming pool round. Lisezibeni lapho ngathi swimming pool liphethe isikhali. Isikhali ke ungaba isikhali inkemba, ungaba isibhamu, ungaba induku, ungaba isikhwili ngokwehluka kwazi ikhali, ngaba utshumethu, ngaba iyo yonke inhlobo yesikhali kodwa aliphethe lesikhali saseziyoni esiyinduku esihlukene kabili lapha phambili. Siwehlukene liphethe leli khehla leli kumi ingane yentombazana emva kwalo. Makumi ingane yentombazana mangisondela mina ivele ishone phansi lengane. Mayishona phansi iduke ingabonakala. Lithi leli khehla hawu lengane isishonephi ingene la asiyifune emzukulu. Mangisondela ngithi sengizongena uvele kuvuleka amafu ukuthi akhulume lo muntu athi ungaqale umfake emanzini lo mntwana lo ngoba uyohamba njengawe. Hawu uhamba njengawe. Sisalalele leyo nto leyo. Athi lo muntu miyeke alungise ithunywa zakhe zize ivuthwe ayisebenzise kahle zize ivuthwe ngoba ngifuna ukumfundisa imfihlo kamoya nemfihlo yamanzi. Ngasho ukuthi lo muntu lona ungifundisa mina wekho kamanzi bengingangeni kuwo noma engingangeni kuwo if ngithunyelwe noma ngilalele ngomoya bese iyasho lengilozi ukuthi hamba uye lapha unomoya onje unozinto ezikanje ngoba nawo umoya owuthole emanzini umoya okufanele ukuthi uhlanzwe isikhathi esiningi ngoba umoya wasemanzini kukhona imimoya eminyama kukhona imimoya engeyokukhanya noma imimoya emhlophe okuyiyona etholakala lapha emanzini. Ingakho ke sithi masifake emanzini siphinde sikhipha bese sikunika impande ukuthi hlanza ke lo mzimba. Ukuhlanza ke njengoba sibiza igama lesihlahla lisho ukuhlahla ukuhlukanisa. Lisho ukuhlanza ngoba lithi hlahla isihlahla okusho lento iyahlahleka iyahlungeka iyahlambulula lento le ikutshena ngokusobala bese sikunika leyo mpande leyo esiyaziyo ukuthi izoyihlahla lemoya ihlunge ihlambulule lebuye emanzini kusale okuyiyo phezulu komzimba wakho ngoba umoya njalo amanzi anemimoya emihle nemimoya emibi. Mawuhamba uya lapha emanzini uyacela abantu bakini ukuthi bakuphelezele uhambe uziyofika lapha uhlengeke emimoyeni emibi ozoyitholaphi emanzini ukwazi ukusebenza abantu ubuye uphephile ubuya nabo futhi bephelele ngoba bayasala abantu emanzini ngalenxa yemimoya eyasala khona okuyimimoya eminyama engahlanjululiwe. Hayi ngoba besala uyazi ukuthi abantu bazokutshena ukuthi emanzini kunenyoka emanzini kunani asuyazi leyo nto thina. Into esiyaziyo ukuthi kunemimoya eminyama nemimoya emhlophe emanzini. Akunayo inyoka ezofika ikubulala emanzini. Akunayo inyoka emanzini. Hayi inyoka emanzini ifunani. Akunayo inyoka emanzini. Ifunani inyoka emanzini. Ngaphandle mayifakwe uwe. Okay. Ngaphandle mawuyifakile. Lapha emanzini inyoka ingahlala kanjani imthiya emanzini inyoka ngoba phela inyoka isilwane sodaka isilwane somgodi somhlabathi. Ihlala kanjani emanzini ngoba emanzini ngoba kunokudla ezofike ikwenzeni ikuzingele ikudle futhi mayikudlile lokho kudla njalo mayikubambile lokho kudla iyokudlela ngaphandle mayiphuma nakho iyokudlelaphi ngaphandle. Abantu abafela emanzini ubathola besinkile phansi ibabambile lemimoya yaya nabo phansi bese kwenziwa imkhuba ke yenziwayo ngabe ba imkhuba engabe yini bese befika bephakama ubabone sebentanta kuphi phezulu. Uma kuyikuthi kunenyoka uma wena mawungena emanzini ukudla kwenyoka ikuyeka kanjani ingakudla ikuyeka kanjani ingakudla inyoka lapha ngoba phela wena njengoba uyongena lapha emanzini ukudla kwathi kwenyoka
Siyabuya ke manje ke uthela umuntu wena uyolapha ngomoya noma uyolapha ngezwi, ulaphe ngamanzi, uphinde ulaphe ngempande. Siyabuya ke siye ezulwini ke manje sesiye emoyeni, siye ezwini. Ngilele mangilele laphana ngithunyelwa ekhaba umama engane yami. Kuthiwa kufika usisi kwama wengane yami omdala wedlula makuzalwa ingane yami, wedlula yena emhlabeni. Uma edlula emhlabeni ngithunyelwa yizwi mina ebusuku lakhe lithi hamba ekhaya. Mawufika ekhaya uzofika uthola umakoti kaMzulwini. Umakoti kaMzulwini uzokuhlisela ingelozi kalizwi phezulu kwakho wena bese welapha ngezwi. Hawu. Ngivuke kuphu ngo1 ngifonele khona ngoba sase singezwani kahle noma wengane bangangithatha ngendlela. Hayi ngifone ngicela ukuthi kusekufika izwi kanje lasho ukuthi kufanele ukuthi ngihlisele ingilozi kalizwi, ngihlisele umakoti kaMzulwini. Uyena umuntu okwazi ukungihlisela ingilozi kalizwi. Bathi bona bamazi lo muntu lo. Awazi abantu ask ukuthi uMzulwini uyamazi wena? Hayi mina ngimazi lo Mzulwini. Yebo ngangitshela ukuthi bona bayamazi. Bathi ke basazocinga ukuthola ukuthi kwakubani lo muntu lo ngoba abantu bakhona baningi, umndeni mningi. Hayi mangibuyela ngibafonela ngathola ukuthi ke asivumelani. Njengoba singavumelani nje ngahamba ngathatha ikhandlela eliyelo nelimhlophe ngafike ngalikhanyisa. Ngamtshena ke lo muntu ukuthi njengoba ngiyile kini bafike bangangemukela noma njengoba ngifonile kini bangangemukela. Kwavela ikhehla mangilala lathi lona ungilalelile mntanami. Wahamba noma wayenza lento oyenzayo etshengisa ukuthi uyangizwa. Njengamanje ingilozi yezwi yehlile kuwe uyolapha ngezwi wena. Oh, beautiful. Okay. Yebo uyolapha ngezwi. Siyabuya ke manje ke sizongena ke endabeni yokunuka nokulalela. Into enukayo into oyidonsa isuka emoyeni. Isanusi. Yebo, isanusi. Isanusi igama lesanusi lisuka ekuhogeleni. Ingakho bezwa nje abantu baseZiyoni bathi siyahogela. Mina ikhehla elikhulisa ubaba okumalume wakhe belithi enkonzweni lingena kuhutshwe uphakamela umoya noma uphakamela umlozi ngoba belinomlozi leli yakhehla leli. Bese lingena lithi bese liyakutshena ukuthi kunenkinga ukuthi nokuthi. Ayi kodwa ngingazi ukuthi lo muntu wenzani mayenza kanjalo. Ngoba ubelula nje ikhanda ethi phezulu kwabantu alalele bese eyalokhozana bese yashwa indaba ukuthi ithini ngoba lento isikhuphukile yakhuluma ivele ezulwini. Sinabantu ke ababuzayo ukuthi lo muntu okhuluma ngesanusi noma lo muntu oyibiza ngesanusi kuza kanjani ukuthi ayibize ngesanusi. Ayi silalela izanusi ezaziwayo noma isanusi esaziwayo bekubaba uCredo. Mina kubaba uCredo bengingamazi. Wathi ngelinye ilanga ngiyovela kuimpunga yesintu TV. Ngivela kuimpunga yesintu TV mangivela ivideo yami yokuqala engayenza khona kwafona abafowethu ababili. Bafona laba abafowethu laba bathi ungibani wena mkhulu ngoba lezi zinto ezikhulumayo sivele sibona uCredo kuwe. Uma silokhozana sithi siyayilalela inkulumo zakho sivele sibona ubaba uCredo okusho ukuthi uCredo uvukile. Ngithi ubani uCredo mina angimazi lo muntu lo. Ngaqala ke manje sebengithumelela ama video awusengiyabona manje. Oh nangi lo baba bese silalela umoya ngoba thina sisebenza ngomoya. Silalela into ezijulileyo ezivelayo laphana kubaba uCredo kodwa ke bese siyibuka ngokuzwa ke nokuhamba ezinye izinto bayakhuluma abantu. Mina ikhehla elizalo baba bekuyindoda yalezi zinto zepolitiki. Kulezi zinto nje zepolitiki ngoba ubeyiphoyisa lika lenkosi mangosuthu Buthelezi. Ubeyiphoyisa lakhe nokushona kwakhe nje wancwatshwa yilo. So manje uma sifika lapha ekhaya lakhe leli la eSoweto umkhulu siyathola ukuthi ubaba uCredo befika lapha. Le ndoda ewumkhulu ibinemkhuba eminingi. Ubungasho wena ukuthi ubeligele noma ubungambiza ngendlela ombiza ngayo kodwa ngoba bekuyisikhathi sepolitiki ubengakwazi ukuthi isipho sakhe asiqonde. Kodwa mawusumlandela manje imkhuba yakhe bethi mayiseyigila ubegqoka ijazi eliblue alithathe leli jazi linesiphambano la ngemuva
esikhula aligqoke leli jazi lakhe ashone emsamo afika akhulume nalento akhuluma nayo ibihlala nesicipho sayo lapha phambili le ndoda ayikho into ebingenayo leyo mkhulu wami ayikho into ebingenayo ibihlala kuyisicipho nje sibeke obondweni lapha sihlala kanje lesicipho afika akhulume naso sinegama laso asethi igama akhulume ngegama laso akhulume naso asitshene ukuthi hayi kunje zingane zami lezi kwase kubanje so manje lo baba uCredo kushuthi ubehamba afike lapha ekhaya mayefika lapha ekhaya kushuthi imkhuba abebeyikhanda nale ndoda ngoba umkhulu ubeyindoda yemkhuba uma sikhuluma ngomkhuba sikhuluma ngekhubalo sikhuluma ngento ekhubayo okusho ukuthi ikhandiwe lento kwathathwa into yemvelo kuyazokwakha into yokuvela into yemvelo izokwakha into yokuvela so manje lo Credo mase ngimlandela sesizwa nezinkulumo ngoba bengenza umcimbi ekhaya lapha eSoweto ngenza umcimbi ngihlaba imbuzi mangenza umcimbi lapha kwafika abantu ke bakhuluma nabafowethu esinabo lapha ku Solomon TV bakhuluma nabamtshena ukuthi le ndoda ebifika la uCredo ifiki ihlala nalomkhulu la ekhaya kodwa ke manje ngiyibuze mina ukuthi bebehlala bexoxana ngoba le ndoda bekuyindoda yemkhuba le ndoda ibikwazi ukungena phakathi kwabantu befa abantu bewe phambi kwa bewe yona isale umkhulu ubekwazi kwathi ngelinye ilanga ngisemncane nje umkhulu kwafika abantu bethi bazomdubula bathi mabengena bekhahlela umnyango nje yayihleli bekuyindoda enkulu ke leya eyihleli phezulu kwetafula kanje zayishaya lapha ezinye inamathela lapha emzimbeni eyithintitha nje inhlamvu zingangeni kushuthi zazidliwa yilento yakhe engingayazi mina ukuthi yayiyini kwakuyindoda ke yona impela leya kwakuyindoda so manje ngiyayibuza ukuthi uma ubaba uCredo Isanusi ngoba Isanusi singaba umntwana omncane ngokwehlelwa ingilozi yezulu uma uyisanusi ulalela ngomoya awukwazi ukulalela ngomoya ongahlambulukanga uhogele nje ngomoya ongahlambulukanga kufanele ukuthi uhlambuluke umoya ukuze ukwazi ukulalela inkinga uphinde welaphe inkinga ngoba awukwazi ukuthi ungathi unomoya ongahlambulukile bese ukwazi ukulalela umoya oneinkinga bese ukwazi futhi ukuyihlanza uyihlambulule mhlambe ukuyibona ungayibona ngale mikhuba nalezi zinto oyikhandile ukwazi ukuyibona kodwa mase kufanele ukuthi uyihlambulule angeke ukwazi ngoba lo moya obona ngawo awuhlambulukile okusho ukuthi isanusi sinomoya wenhlambuluko yamanono uma sinemoya wenhlambuluko yamanono ngoba nomlozi unayo inhlambuluko yamanono njengoba uyibona ingwe irepresent umlozi uma ubuka kahle ubuka lento yengwe ibhubesi lingaveza noma lingarepresent abantu bakini bese ingwe irepresent abantu basekhaya komama uma ngithi mina umlozi uyisalukazi ukutshena ngokusobala ukuthi ingwe njalo umlozi uwela ngaphansi kwezalukazi awuwele emakhehleni kodwa ngoba lezi zalukazi zayiganile umlozi wasemanzini zayiganile lezi zalukazi ukutshena ngokusobala ukuthi zihamba namakhehla ezazinjalo ezaziwaganile emanzini siphinde sibuye umlozi wasentabeni umlozi ongemlozi ngoba uhamba namabutho kakhulu abantu abazinsizwa zokukwazi ukulwa izimpi uma uzothatha umuntu oganweyo uhamba uyomlwisa impi mayifika efempini ingane nomakoti kuzosala nobani umlozi ongemlozi ke ngoba lo mlozi wasentabeni umlozi ohamba nengwe ingwe yinono ngeke uyithola ibulala uyithola isigqizi igazi njengebhubesi hayi ngeke ingwe ngendlela eyinono ngayo ehlakaniphe ngayo ayikwazi futhi ukuthi ibulale isuthi njengebhubesi ibulala ngoba ifuna ukudla bese ihamba iyoyihlalela lapho engahlala khona la ihleli khona imimoya yayo iyakwazi ukuthi nihambe nezinja nina la ihlalele la ningayiboni ithule nje yanibuka ayinandaba futhi nani ngoba once inaqala nahlangabezana ngamehlo sekuyimpi senixabene ngoba yazi ukuthi ayikwazi ingwe ngisho ungayikhulisa bayakhulisa amabhubesi abantu bahambe bahlale nawo bawakhulisa azabe madala ingwe ungayikhulisa incane uyikhulisa uyijwayiza ukuthi kuyadliwa la kwethu inzwana once yakhula yakwazi ukubamba lo moya vele usuyisitha kuyo ngendlela enobungozi ngayo usuyisitha kuyo ingwe okukutshena ngokusobala ukuthi
lapha kusanusi ukhona ingwe noma kukhona umlozi olinono futhi kube khona amanono kube khona amakhosi la kulokhuzana kuIsanusi siphinde sibuyeke uthe sizokhuluma nangesangoma sikhulume ngenyanga sikhulume ngegedle yebo okay ke siyabuya ke siza la isangoma isaphansi isangoma abengoma abashaya ingoma uyezwa okusangoma okusanusi okunukayo ukuthi kwaphezulu okusho ukuthi umoya wamakhehla ungowaphezulu umoya wezalukazi ungowaphansi njengoba ungowaphansi nje kufanele ukuthi kube khona isangoma nesanusi kufanele ukuthi kube khona ini isangoma nesanusi isanusi indoda isangoma umuntu wesifazane oh okay ngoba sikhuluma ngomoya la njengoba sikhuluma nomoya kuyisangoma nesanusi kuphuma umntwana ukhona umntwana lapha uphuma inkosazana uphuma inkosana okusho ukuthi ubaba nomama uyinkosi nenkosikazi bese kuba yilo moya esithi ungcwele noma esithi lo moya okuwona odale thina sekushuthi isanusi sihlanganise bonke laba bantu sibuyeke size kuyisangoma isangoma kufanele ukuthi sihambe sigcine ngoba yonke into yaso ikhandwa ngemkhuba emhlabeni yebo umhlabathi nje uma ubuka umhlabathi ungumhlabathi utshala izitshalo kodwa zonke izitshalo uyikhipha phansi komhlabathi awuyikhipha uzidle uqala uzenzeni uyihlambulule uqale uyihlanze lezi izitshalo lezi bese uyakwazi ukuyipheka noma ukwazi ukuzidla zinjalo ngoba ziyakwazi ukuthi idleke zinjalo ngoba ngisho nalo ifruit limila phezulu kodwa liqhamuka esihlahleni esibambelele kuphi phansi kufanele ukuthi ulenzeni uligele uhlambulule ukuze ukwazi ukuthi wenzeni manje abelaphi bethu abakwazi ukuthi bethwasisa izingane zabantu beyihlambulule beyisuse lokhu kungcola lezi inkinga zomsamo inkinga adibana nazo emhlabeni ngoba once waqala umntwana walala useyaqala uyona ngoba awukwazi ukulala ungaganile awukwazi ukulala ungaganiwe useyaqala uyona lo mntwana wazala umntwana zinkinga lezo abhekana nazo njengoba ekhula zinkinga abhekana nazo siphinde sibuye kuye kumntwana njengoba ehuye umntwana uqala ukuhlakanipha ku9 years njengoba futhi eqala ukuzalwa ku9 months ku9 months uyadeliver lo mntwana bayamzala okusho ukuthi after 9 months noma after 9 sekukhona okubi okuqhamuka noma okuqhamuka kukuhle uqhamuke kabuhlungu ngoba kuzoqhuma amanzi kumama bese ezwa lezi inseka nalezi incweba ezimncwebayo zokudeliver ingane after 9 months njengoba namaplanethi ethe emangaka e9 okusho ukuthi lengane ihamba onke lamaplanethi bese izofika kwi-earth lapho ethola khona ukuphila izothola ukuphila bese iyakhula lengane thina ke ezethi imfundo nezimfundiso siyiqala after 9 years ingane ingena esikoleni ina9 kubalekelwa ukuthi ingane uyifundise into ingakakwazi ukuhlukanisa okubi nokuhle ngoba mayizofika ku9 years sekuyaqala kuba khona okukhona nokungekho u0 no1 sekuyashintsha manje lo mntwana usiyashintsha manje usengangena esikhathini akwazi ukuzala umntwana usethombile manje useyakwazi ukuthi enze lokho okuyisono noma okubona okungamphambanisa namathonga akhe umphambanise nabazali bakhe angithi uyayibona ikutshena ngokusobalaka ukuthi lo muntu lo after 9 years njalo uma uzoyilandela nawe njalo after 9 years kuba khona isimo esiza kabi esizoshintsha umhlaba njalo after 9 years kuba khona isimo esiza kabi esizoshintsha umhlaba 2019 2009 99 ngokunjalo 1990 ngokunjalo after 9 years kuzoba khona ushintsho
olungezi kahle kubantu kuzoba khona ushintsho olungezi kahle kubantu. Sorry, COVID-19. Yebo, zonke 2009 kuzoba u2010 kwa introduce ama drugs. Zonke after 9 years kuzoba khona ushintsho oluza kabi kuni kubantu ngoba abantu sebefundiswe izinto engabe bayayiphila bayayifunda ngoba abantwana sebevuswa bebancane 2 months usethathwa kuthiwa uyohlaliswa kwabani abomama bayahamba bayosebenza njengoba behamba umama bayosebenza nje babashiyana abantu abantwana bazokhuliswa ubani uzokhuliswa umazibuko lomntwana ebengiwasemambatheni uyomkhulisa umazibuko umkhulisa ngomthetho wakamazibuko ebengiwapi engiwasemambatheni okusho ukuthi siyaqala lapho lo mntwana lona uzofunda into okungesizwe. Problems are starting already. Seyiqalile inkinga ingakho ke thina umkhulu mazibuko ethi mawuza kuye akahloli buza nenkinga sihlale phansi siyihlahle sibone ngoba iso lomoya lizokwazi ukubona ngale sibone ukuthi lezi inkingo zanazo zidalwe yini zilungiswa kanjani bese siyakulungisela siyazi ukuthi kuzoba khona esikubonayo obungezile nakho siphinde nakho sikubheke ukuthi kuyimbangela yokuthi wena ube kanje bese siyakulungisa ngoba phela manje masizokuhlola kufana nomuntu osaveya ezofika esaveya la ukuthi kuzokwakhiwa isibhedlela mayethola ukuthi lo mhlabathi awulungele ukuthi wakhe isibhedlela bese singakhiwa isibhedlela mayethola ukuthi ulungele ukuthi wakhe isibhedlela okusho ukuthi upikipiki lo sicinga lapho esingathola khona inkinga okay ke siyabuya ke siza lapha kuIsanusi sihlukile kuIsangoma sihluke ngani Isanusi singesomoya sinazo zonke lezi zinto eziphila kuIsangoma kodwa isangoma sinento eyodwa engaphila kuso ngoba isangoma uma umuza umuntu ethwasile uzokutshela ukuthi mina ngisebenza ngomkhulu bani kodwa Isanusi ngeke uthola ukuthi sisebenza ngobani ithunywa ziyashintsha phezukwazo ziyashintsha sekufika izalukazi ezukuthi sekufika ikhehlelo ukuthi sekufika ubani owukuthi sekufika ubani owukuthi uyakwazi ukuthi amandla uwaphiwe umuntu ongesiyo wakini uma uphiwe umoya weSanusi uyakwazi ukuthi uphiwe amandla ongesiyo wakini njengoba singabelaphi siphiwe inhlambuluko noma umkhulu mazibuko ephiwe inhlambuluko mayefika ehlambulula uyakwazi umkhulu mazibuko ukusuka la engayile emanzini kuyohlambulula abantu eyohlambulula amanzi uhlambulula amanzi ngoba ehlala ehlambulula uhlambulula imimoya ephila kula amanzi lo muntu washonela lapha emanzini njengoba yashonela lapha umoya wakhe usekhona lapha ngoba naseyibhedlela badlula nehlahla lomlahlankosi bahambe bayokuthatha la umoya wakhe odlulele khona baningi ke abantu abazulazula lapha ufika umbize ngegama wakini ukwazi ukuhamba naye uyofika lapha nalapha ke emanzini kunjalo siyanicela nini nafela lapha ukuthi nikhululeke nihambe nemakhaya mawufika uhamba bakwazi ukurecognize kini usuyabuya uzobonga kumazibuko ngokukamoya uyabuza uzobonga kumazibuko kwengezeka amandla phezulu kwamazibuko ngokuthi ufike nje wahlanza lapha wasusa umphefumulo wakho wakwazi ukukhululeka umphefumulo wakho ekubanjweni lapha wakusaphi wakusekhaya okusho ukuthi lo muntu uphiwe amandla okwelapha umoya engelaphi kuphela umzimba kodwa elapha ini umoya Isanusi sinjalo umntwana omncane angakwazi ukugeza akugeze mina ngiqala ukugezwa ngagezwa umntwana olapha kwamashu kwaB wakwagwala uyisangoma lo mntwana wangelapho lwandle lo mntwana lo kodwa ngizoqhunyiselwa umoya ngelashwa ngizoqhunyiselwa ithunywa ngaqhunyiselwa omunye umfowethu wakashisana oseDavidton engigeza emfuleni waseNiger umfulo waseNiger uyingcolele kunabantu abasuka ngaphandle abayigezelayo lapha phezulu mina ngigezela la ngezansi wafika wangigeza lo muntu akasebenzi bantu lo muntu lona kushuthi wayenesithunywa nje esikwaziyo ukuthi sivulela abantu ngoba ngaleso sikhathi ezovulela mina waphelelwa umsebenzi wehlukana noma wengane walinda mina wangilinda ngasuka lapha engangisuka khona ngaze ngazofika kuye wafika wangitshena futhi ukuthi ngihlukene noma wengane sekuyisikhathi esingaka ngulindile kanti kuza wena uzokwehliselwa amandla lapho wafika sahlale iviki lonke engisemanzini mayingisemanzini masifika lapha emanzini sathi masiqhuma lesi sithunywa
ngoba saqhuma ngazo lezi insuku ayengisa ngaze emanzini. Sathi masiqhuma lesithunyo wabezwa wathola amalokhuzana imisebenzi ye-carpentry ngoba ube nesitifiketi se-carpentry, wathola umsebenzi we-carpentry babuyelana noma wengane. Mkhulu Mazibuko, we can't finish the content. Like I'm a specialist. I talk too much, but I'm speechless. Yebo. Okay, asikaqedwe. Yebo. Nje ngizofuna ukuthi uvele ube i-resident yaseManchester and Thoughts if uvuma. Ngoba basazofunda kuningi kuwena. But kuningi ngicela ngangishaye isikhathi. But ngifuna ukubuza umbuzo obalekile kule nto le obuyisho. I think lo we umoya impande izwi was one of the questions, but so chacisile. You are very smart anyway. You are a good teacher. Very good teacher. Like uyayichaza man, uyabona man, uyichaze man, ushef mphathizo man, yazi. You must come and narrate my book. Okay, umbuzo wokuqala uchaza. Okay, I think umuntu unayo imoya yonke. Yebo. It's possible. Akekho umuntu ongenayo imoya. Like ungaba nawo yonke imoya. Yebo, ikhona. Kuyikuthi imimoya besihlupha ngokuthi imiphi eqhwakele. Lokho esikubiza ngokudominator noma ukuba dominant. Ngoba thina sifundisa science sazi ukuthi kuno dominant no recessive. Kukhona imimoya eba recessive, kube khona imimoya edominant. Kuya ngokuthi imiphi imimoya eqhwakele kuwe. Awukho umoya ongenawo. Uyavuka lo moya mawuqala nje udibana ngoba ngisho nabo odokotela ubiza amajaji. Amajaji ajaja, uyazi ukuthi ukuba lijaji noma ukuba umehluleli kuyinto ehlambulukile mawukubukisisa kahle. Kuyinto ehlanzekile ngoba awuzwane nezinto ezokungcono. Kodwa lamajaji ethu owathola enkantolo ayakwazi ukukubopha ebona ukuthi awunalo icala. Ngenxa ukuthi uhluleka ukuyimela nokuyidefenda. Angithi masizimela uma sizozimela wena emkhulu sinalento yokuthi abantu bazongijikela. Yebo kuba njalo kodwa mawuphi umoya ufana nabantu okuthiwa abasebenza nge-psychology. Awukwazi ukusebenza ngabantu bomqondo kodwa ubungenawo umoya. Kufanele ukuthi ube nomoya. Ufana uthisha wesikole. Uthisha wesikole akakwazi ukuthi athishe ingane kodwa ebengenawo umoya ngoba udokotela njengoba ehleli lapha. Uyelapha welapha umqondo weingane. This is the last one. Yeah. Uchaza ukuthi akunanyoka emanzini. So namanje akwesibuyele lapha enyokeni emanzini. Ngifuna ukuthi uzochaza konke ithi ngisho ukuthi why uzochaza konke. Okay. But ushilo ngizwile. Yebo ngishilo. Yeah. Kodwa izango baziphuma nenyoka emanzini. Khona ezinye zithi ziphuma nenyoka emanzini. Okay. Ezinye kunesinye futhi esafika lana sathi abantu abaphuma nenyoka emanzini. Okay. Bamu attacker but ke anyway I think is over lwakho. Uqeda ukuthi lapha emanzini cha imimoya esemanzini. Okay, inyoka. Siyaphuma nenyoka emanzini, ikhona inyoka emanzini. Mhlawumbe ngisise lapha uzwa nje your thoughts. Uma siyibeka siyilandela kunabantu abathi bathwasa emanzini. Unabantu abathi bathwasa emanzini. Uma singayibuza nje sithi ufishi uma ukhipha emanzini ubeka ngaphandle wenzani uyafa. Umuntu uma engasuka la emhlabeni noma emhlabathini ayongena lapha emanzini ahlale khona uzokwenzakalana ngoba akakwazi ukuphila emanzini, akadalelwanga ukuthi uyophila emanzini. Okay, sibuye sinabantu abathwasa bathwasa emanzini kodwa ukwazi umuzwe umuntu ethi uyisangoma sezulu uhambe wayothwasa ezulwini kodwa ikhona imimoya sezulwini. Sishawa lapho ke iyo into esishayayo ukuthi uzohamba uyothwasa emanzini uhlale lo 7 days lo nyanga 2 months whole year uhleli kuphi emanzini. Kodwa sinabantu abanemimoya yasezulwini abaningi kakhulu. Awukaze uzwe ngisho endulo kuthiwa wahamba umuntu wayizulwini wafika wahlala wafunda wafundiswa wembathiswa lokho ambathiswa khona waseyehla uhlele emhlabeni. Umoya kuphela osebenzayo. Sebenzisa umoya wasemanzini. Uyathwasa ngomoya. Uthwasaphi emanzini. Uyahamba uyohlala emanzini ngomoya. Uvuke umanzi ulele la. Kodwa umoya wakho uhambile wayaphi? Wayemanzini.
No, qhubeka. So manje asikwazi ukuthi sithathe izinto eziphile emanzini sithi zingakwazi ukuphila emhlabeni. Siphinde sithi eziphile emhlabeni ingakwazi ukuyophila emanzini. Inyoka ngoba bathanda inhlwathi kakhulu bethi ngiphume nenhlwathi. Inyoka yethonga noma inyoka yedlozi inhlwathi. Kodwa uyithola emanzini ayixhaphosi. Amanzi ayixhaphosi ke anobuhlaza. Lobu buhlaza kuyazingela kuzingelela inhlwathi ngoba izilwane ezidlutshani zizosuka lapha ayibona utshani obuhle obusexhaphosini zifike ziyifice ihleli ilindile. Yebo inyoka yamanzi kodwa inyoka yasexhaphosini. Lapha ehlala khona inyoka. Hayi emanzini. Emanzini iyafinyelela nakhona. I need this clip. This Thursday I need this episode out. This Thursday, this one, yes. Iyakwazi ukuthi ihambe emanzini. Mayifika emanzini, ifike izingelele lokho ekutholayo bese iphuma nakho iyohlala lapha eyohlala khona. Ngoba inyoka yodaka. Mawuthi uyayibukisisa, inyoka yodaka ihlala odakeni lenyoka le. Hayi lapha emanzini. Lapha emanzini sinemimoya. Azoshaya. Into ongavele uthi ingakubulala emanzini ingwenya kuphela. Ngoba ingwenya ibamba yonke into efikayo emanzini. Nendlovu iyayibamba. Ukuthi inkulu noma incane ayinandaba naleyo. Iyona into engathi masiye emanzini sifike senzeni sibulawe yiyo. Kodwa ayikwazi ukuthi ingwenya ingasibulala ngoba ayizwane nenhlambuluko. So iyabaleka. Ithanda le ndawo edungekileyo ukuze ikwazi ukwenza uku-attack. Because angithi iphuma so singayiboni. Yebo. Uma izohlala emanzini acwebileyo kuza kanjani? Izobonakala lapha. Izobonakala ngeke isakwazi uku-attack nokuthola ukuzingela ithole ukudla. Ngoba indlela yayo ukuthi iyophila endaweni eminyama noma engahlambulukile ukuze ikwazi ukuthi idle. So kahle akunanyoka okuphunya ngayo emanzini. Hayi mina ngiyazi abantu mayifakwe uthwasa emanzini usukulele ulalela umoya. Bese ukwazi ukuthi umoya kube yiwona okulawulayo. Mina ngelinye ilanga kwathiwa kimi uyohamba uyohlala inyanga emanzini uyokhishwa ngemvu emhlophe nembuzi emhlophe. Namhlanje angaze ngiye emanzini. Kodwa ngahamba inyanga yonke ngemanzini. Ngihamba ngingayili kuyolapha abantu ngingazi ukuthi ngiyokwenza. Sihamba singena kuzo zonke lezi impophoma. Singena kuzo sizilalela sivuke nazo sitshela ukuthi umoya ozofika uthole kule mpophoma ukuthi nje silele lapha ebusuku. Onlele lapha ya eduze kwayo not inside. Endlini. Endlini. Silalela sisendlini sihlele endlini silalele ukuthi le imfula le uyihamba usendlini. Hayi uzoyihamba physically kodwa uqala ngokuyilalela ukuphi usebuthongweni ulele endlini. Okay. Uyilalele le moya ngendlela umoya owasihlambulula ngayo. Ilapho nje sinayo lapho nje ayikwazi ke ukuthi singaphuma nenyoka emanzini ngoba inyoka ukudla kwayo liyana. Mhlambe ke mawuphume naye emaphusheni ngokuphiwa amandla uthola ukuthi ubone ukuthi hayi bengingaphuphi lapha bengisemanzini nakho sengivuka ngemanzi. Nakho sengivuka ngemanzi. Awusudokotela ngithi? Hayi angisingudokotela. Umkhulu nje. Okay. Ngoba ngembethwe likhehla. Okay. Yeah. Now sesiyavala ne? Yeah. But before sizovala let's do a chest. Yo, let's do a chest. Ngoba hayi ziyangishisa lezo ngitshela zona namhlanje. Mara wenzi zona. So ufuna ukuthi phela mina futhi angishadile. Ngibaba amatoho sokusho amatoho. So mkhulu wami sesivala nje manje ngizocela ukuthi your word of wisdom ongaluleka ngayo ababukeli bethu beManches and Thoughts ukhulumile okuningi enasikaqedi. Amen. So your word of wisdom and then elogcina nje uzoqeda khona lapho. Kungabe indlondlo yamanzi ikhona kunomuntu oyonayo or anybody can be indlondlo yamanzi? We. Uthi abantu laba. Hayi nanoma ubani angaba indlondlo yamanzi. Akuhluphi leyo nto. Okay. Akuhluphi leyo nto. Nami ngangayibiza nje ngithi ngiyindlondlo yamanzi ngoba amanzi ngiwahamba kakhulu. Okay. Ngangayibiza ngithi ngiyindlondlo yamanzi. Ngize ngathola igama elithi ugobela wempophoma.
ngilithola kwezinye zeyigoli sithi satsheni ebusuku sile ukuthi ugobela wempophomo angaze ngaze ngayibiza ngathi ngugobela wempophomo. Okay, Papa. Word of wisdom to the Manchis. I can be indlondlo yamanzi, indlondlo ye champagne, indlondlo ye wine. Singabuye nje kubabukeli be Manchis and Thought. Sibuye kubo. Kunento encane nje engafisa ukuyiveza mina. Sinabantu esithi bazi inyanga njengoba uke wangibuza nje kancane ngenyanga. Sinabantu esithi bazi inyanga. Sesikuveze kakhulu ukuthi umoya wemunyu umoya wesifazane kodwa ngesintu noma ngesizulu siyibiza sithi inyanga. Njengoba kuyinyanga nje kuza kanjani ukuthi inyanga yasemhlabeni kube indoda kodwa inyanga yasezulwini kube umuntu wesifazane. Sifika kanjani lapho? Okusho ukuthi inyanga noma inyanga ngoba inyanga umelaphi ungasho futhi ukuthi udokotela ini inyanga okusho ukuthi inyanga umuntu wesifazane okwazi ukwelapha ngoba unemimoya yesilisa kuye nemimoya yesifazane. Inyanga umuntu wesifazane ngoba unemimoya yesilisa nemimoya yesifazane. Umelaphi inesi umuntu wesifazane kodwa sesinawo amanesi yes. Yebo kodwa nje imuni inomoya womuntu wesifazane kodwa iyona nyanga yethu esazi ukuthi inyanga nezinyanga zonyaka zihambelana nani nemuni. Ogogo babeze bebuke izikhathi zabo zama period zokungena zokuqhuma kwegazi beyibuka kwimuni okusho ukuthi izinyanga zonyaka zilawulwa imvelo zilawulwa umuntu wesifazane ngoba zonke ziziveza ngemvelo ephansi emhlabathini. Ukushintsha kunoma singano ngoJanuwari woNhlolanja ondasa nombasa wonhlaba ngokwehluka kwazo ukushintsha kwemvelo. Izinyanga zonyaka zihamba nelokhuzana zihamba nemuni iphinde ihambe nomhlabathi njengoba ihamba nomhlabathi nje ziyakutshela ukuthi ilawulwa yini umuntu wesifazane. Amen. Inyanga umuntu wesifazane. Amen. Manchis and Thought. My Manchis and Thought. Ngiyanthanda njalo. Ngiyanthanda kakhulu. Kodwa niphile ningigive njalo Manchis. But anyway, please do order my book on my own. I have found sunshine. It's just the trend. You can DM me, email me, WhatsApp me, and tell me if you want Umkhuluma Zibuko more on Manchis and Thought. I believe he will come if we invite him again. And I hope you had so much fun with me. Now, sijabulile kakhulu siyiSolomoya TV. You don't know how happy. Sijabulile kakhulu ukuhlangana nje. Kubalekile ukuhlangana. Ukuhlangana kuyinto enhle ngoba sinje thina abantu abamnyama sihlukene kakhulu. Yes. Sibukelana phansi. Yes. Asizwani. Asinayo lento yokuzwana kodwa kuthiwa singabangoni bakaNkulunkulu. Kodwa siyona sonelana sodwa thina. Manje ukuhlangana kwalama channel kuyokutshela ukuthi imfundo nokwelapheka kwabantu uzokwazi ukuthi kubambe wonke umhlaba. Siyabonga. Please do subscribe iSolomoya TV to find more of Umkhuluma Zibuko. And we are family. I love it when you say ukuhlangana because we are family. Ukukhula kwakho ukukhula kwami. Ukukhula kwami ukukhula kwakho. Masingafuna nje ukusebenzisana siyoba number 1. I love you guys. On that note, it's a wrap. And goodbye, darlings. Thank you, Mkhulu. Thank you.